Okakhamba. Mfowethu. Yazi Ngihlulwa ukuvula iCoca drink. Awuyivule. yazi la uyazi nje yimi umuntu ovule owenza le nto. Uyazi izolo lapha ngikhohlwe ukutshela. Ngihlangana noma wengane yakho lapha emuva. Wangamkushithi ngani lo? Hawu. Umyekelani. Man. Awu kanjani manje? Uhlangana noTsotsi udonitshela umkushithi. Ngihlangana naye lapha emoli ngiyambuka ukuthi lesigebengu senzani la. Njalo into leyo. Awusabithi nama security ke lapha emoli. Ngicabanga phela ukumbizela ama security ngoba ngibona ukuthi ayi ngathi kuzomoshakala la emoli. Bekungekho netinja mhlawumbe usitele netinja. Sikhela. Shithi usindile ngoba ngicabanga kancane. Isigebengu. Ngoba phela mina ubelihlangana wakho mfethu wami nayo. Usho ukuthi uzomkhahlela. Bendathi ndikutshela bese ndikutshela ukuthi ande mnana abulanga kanje mole. Kukhuza lama security. Hayi plus yabona ungahlangana nalo wami ngabe ukusizeka uma umxexebule. Lama security. Yakushiya isigebengu. Umthintithe nje. Umthintithe nje. Wena myeke liyozelbelinye. Liyozelbelinye la. Angihlangana naye lo wakho izolo. Ubehamba yedwa. Hayi, angibonanga kahle kodwa khona umuntu engimbonile lapha. Lapho bekumele ukushiye khona ke. Khona umuntu engimbonile lo ekhanda elikhulu angibonanga nombe kodwa lo ekhanda elikhulu ya. Hayi ubehamba naye lo. Ngihambe phela bakubone nawe. Wacupha indlela yokukhamba ukuthi lo ya kwathi kuma kuyaqhelwa kancane. Ngekela phela.